noma isimo simanzonzo. Dozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Ngikubingelele mbukeli kuphina kuphi lapho kufe khona lo mbukiso wakho wesimanzonzo sikulethela indaba ke ifika ngaso ke isikhathi abaningi badidekile ngempela ke umfana ke webhova isikhathi ke esemcimbini ke ekhuluma ke amagama abhlungu kanjeyana ke ngemicimbi yabanye abantu futhi abaningi babona sengathi ke lo mfana ke webhova ke uSimiselo ke ubedakiwe ngesikhathi ke egibela ke stage ngendlela ke ebehamba ngayo nangendlela ke ebekhuluma ngayo basho ngempela ukuthi ngempela ke mfana mawusafuna ukukhula ke akumele ke ungene ke stage uphuzile futhi njengoba ke usenza ke igama lakho usemncane kanje emculweni ngabe kuthini ke mbukele okwakho ukuphawula mawuzobuka le video nje engizokufakela yona njengamanje indaba ke ayiphili kwesimanzonzo sihlangana ezathu comment section mbukeli siyabonga. Ningixolela bafowethu uma ngisenawo sengicasuwile. Khasha zawasa phela obaba sibancane. Lokho sinongo ethi la. Lena nayo ukudlalisa bangafuni. Ningixolela bafowethu uma ngisenawo sengicasuwile. Khasha zawasa phela obaba sibancane. Lokho sinongo ethi la. Lena nayo ukudlalisa bangafuni. Unibhada osibali, ufuna uhlenga nosibali, unidlala nosibali.